Eh Ngizoqala nje ngibonge ngokuthi niphumelele nisibani media ngalolu daba lolu. Phambilini uke wabhalela uMagatsheni wabhalela yona isibani media. Hhayi ngabona ngani bafethu senifikile kodwa-ke nami ngase ngithi angibhalele ngoba lolu daba lolu ngiyalibona ukuthi ekhaya sesidingidile nobaba. Ngafike ngabachazela bonke ngoba phela babona nami ngemthwalo sengingena nje ukuthi hawu wasebuya manje indodana. Ngase ngiyabachazela lonke udaba olwenzekile laphana khona laphana emzini kamfowethu. Ngase ngibachazela lonke udaba. So njengoba nginicelile ukuthi ngicela solidingida lona lolu daba lolu ngoba phela kahle kahle asiliqedanga. Besiphesheya emzini omkhulu. No, hayi emzini omkhulu, emzini wandodana wena omdala. Sibizile omakoti ngezinto ezenzeka kuyena angazithandi. Uthi kwava kwafika undodana lomncane. Kahle kahle yena njengoba esanda kushonelwa umfana walekhaya lomdala. So kwafika lo mfana walekhaya omncane wazohlala naye. So umakoti wathi yena akakuthandi lokho ukuthi uzohlala ubhuti omdala noma azongenwa ubhuti omncane njenganomuntu usena 3 months edlule lo mkhonyana. Kunjalo impela. So ucela ukuthi ubhuti omncane abuyele ekhaya. Umakoti akathi ukuzila. Lento ekhulunywa ubhuti omncane akayizwa kahle. Siyamangala ke nje uma sesibizwela odabeni olukhulu kanje. Umthetho waloko dala olukhulu ngalendlela osoluyiyona kodwa ke sizoliqoqa nje libe lifishane. Undodana wami lo ulama lo osanda kudlula. Sisiteke isikhathi ase ngibakhipha inxeba ukuthi abangakhele umuzi wami. Nabafika basitshela futhi ukuthi seyincane lengane. Baze bathi ubani ongathatha ongashada emncane kodwa ngoba yayizokwakha umuzi. Yaqhubeka ke ngeshwa lokulimala kwalo ngobuncane bayo. Izwe selinakele nani njengabasakazi. Izwe indlela eliyiyona mihla kwasa kukhulunywa ngesihluku sabantu besilisa kubantu besimame. Ngicabanga ukuthi niyakwazi lokho. Lengane engaka manje ngasihlale yodwa lapha entabeni. Ukuthi umakoti igama leli usaba ingane yami naye ngoba uyena wangana ingane yami. Uyogada ingane yami. Ingane yami. Akukho okuyinkani, akukho okuyimpi. Ziyinkomo zalekhaya lezi sesizivikela. Ziyinkomo zalekhaya. Nangu nje umfowethu. Babugatsheni enivikela ngokuthi kuyongenwa umuntu ona 3 months eshonela. Owemsakazi. Isibongo sakho uthe ubani? Ngithenga ubonga wamkhize baba. Angathi kuzawudinga silalelane. Sithi thina akukho okuphoqiwe, asimphoqile ukuthi amngene, asishonga ukuthi akamngene. Uyogada ingane eshiwe enye ingane yami. Baba uzingelwayo. Inhloso ukuvikela. Uma simyeka akushuthi akusayona ingane yethu. Isifungo salenkomo nje yabulawa. Sasifunga simfaka kutheni useyingane yethu naye. Selenzekile ke iphutha kodwa ke phela lenziwa ingane nayo semncane ukuthi kuze kufike intatheli. Angikwazi ukubaphendula abantu abadala ngoba babengangibuzi nanokuthi ngiyathanda yini abazokwenza. Babengitshela kahle kahle bakhuluma bodwa benza isinqumo engangavumelani naso, but angikwazanga ukuthi ngikhulume ngaleso sikhathi ukuthi angivumelani nesinqumo sabo sokuthi ngingene ubhuti omncane. Undodana uma eza emzini wami ezokugada njengoba uhambe undodana ungakabi nomntwana, kufanele akugade akududuze la unenhlungu khona. Njengoba lo umkhwenyana wakho usesem nomkhwenyana lo okushiyile. Ngicanthi lekhaya njalo obaba ngicanthi nomama bakhona kodwa angibaboni omama. Mina ngokwami namanje ngisabona umakoti angathi uyacindezeleka. Amadoda awajwayele. Uyalibona kade nginibonile. Kufanele ukuthi uyagcina nazana kanjani umakoti nini? Umakoti wendodana.
siqale lapho nje qala ngoba manje athi sizosikhuluma indaba kanti manje niyazana nani yabo manje le ndaba uthi angathi uyacindezeleka wakwazi khipha inkomo lobole lutana wakho angabi nayo indodana uyabona lobola. awulinde lo daba ulungisa masune indodana khona uzabuza ubuhlungu bokuphuma kwenkomo yabo manje sikhuluma udaba lo muntu ongalazi lo daba lolu lubuhlungu hayi ngoba silwana vele umuntu momvikela uyayathi uyamhlupha uyobona kade ungasekho nje uzokuthi umuntu ubongwesefile nje siyothi sesifile abethi hawo babezala kanti sasivika lento ekhuzwa emsakazweni kuthiwa abantu besimamba bahlukunyezwa silwa nayo ukuthi ingenzeki Sethini kade kuthiwa manje ngizogadwa. Sekukhulunywa ngokuthi ngakhe ingane nobani naye futhi ubhuti. Okusho ukuthi vele inhloso yabo ukuthi angingene. Iyafana lento. Ubona bayayihloniphisa methu ukugada. Yabo njengamanje njengoba kade usho nje abantu besifazane bala ekhaya bekho oma abekho. Ngoba kuyaziwa ukuthi basesayidini nami bazongikhulumela. Ngababona ngathi hayi ngizothatha sisule emakhoti izophela inyembe zisula silwi nawo Mina njengoba ngingenayo ingane okusho ukuthi angiyilutho. Asikho lapho Iyona into enishoyo okusho ukuthi njengoba ngingenayo ingane angiyilutho la ekhaya. ngayo yile uvela jaha ukuthi ufuna ukukhala egcineni Chiya into umntwana. ingakhulunyiwe ayikhulunyiwe Chiya umntwana. ayikhulunyiwe enhlobo ayikhulunyiwe kodwa Abanye useyakhala basikuka nje kanti sasibona abantu bekhaya Bogatsheni wabona uma ngathiwa Bogatsheni, ngabe mina ngisenkingeni kumina kubuhlungu kumagoda wona mase ngimbona esekanje ngoba mhlambe ukube nayo umndeni wakhe usekhona. Kufanele Mhlambe- ubuhlungu kuwena. Kufanele kube buhlungu wena ngoba ucheme naye. Usho ukuthi uyobulana umzwa No, angichemile naye. kanti Angichemile naye. ukuthi makuze intombazana izomgada ekhona indodana. Yenze njani njengoba manje ke kusakule process yokuthi nina nifuna ngihlale nobhuti. Kube kwenzakalani? Amabhizinisi kwenzakaleni ngawo. phela ngizoba khona ukuthi ngikugade kuleso zimo ezifana nalezo Angishongo ukuthi ngifuna ukugadwa mina. Angikaze ngathi ngifuna ukugadwa. ehlisa umoya hayi singasho ukuthi ufuna ukugadwa Yazi baba, silwi nawe sivikela wena ufuna ukugalavanta Yazi baba. ufuna nje ufuna ukugalavanta le yonto ayifunayo ngitshela ufuna ukwenza le asilwi nawe sivikela wena thina Baba mina ngibone ngathi uthi niyangicindezela. Yabona? Ngicabanga ukuthi ngiyakubona ukucindezeleka engikona. And angisoze futhi ngakwazi ukujika isimo indlela esiyiyona nawe uyazibonela ukuthi kunjani isimo simanje. hayi siyabonga ke makhosi So Hayi. kodwa bonke kusajika sesibongile usevumile akukho kunye okufanele Inte- umuze kona useku right ufuna thini msakazi ufuna thini usevumile kasajika lutho Bogatsheni, kusemthethweni ukuthi umuntu wesilisa avikele umuntu wesimame isikhathi manje siphila esikhathini esihluke kakhulu nesikhathi esakuqala. iyonke Abantu besifazane sebenamalungelo. iyonke yona Uyabona njani bize le meeting nje. Bogatsheni ngiyanibona ukuthi nina niyadlala kakhulu. wakwazi ukuphindela kubo okusho ukuthi ngoba mina ngingenabo abazali Kunzima ngingena ngoba background usengathi yimabhudi ukhulume ngiyacela Ezinye Nkosi yami izinto. ngiyacela ukukhuluma nami ngiyacela Ngiyacela. awuthi ngikulalela awuthi mina ngizokulalela ngizothula nje kulalela kodwa uyabona ukuthi kodwa usuphume awukaze wangilalela kodwa ngiyacela ke namhlanje ngiyacela nje ngicela unginikeze iminute kuyaxoxiswana la Ngiyuthathe kumuzi Cha uyakhomba nje ukuthi ngithathe akayifuni. yonke nezimoto namabhizinisi ngoba ikona Akabi engikufunayo khonaphi. ngizohamba ngiyohlala emgaqweni usayijwa ngoba ngiyabona ukuthi la ekhaya angisoze ngakwazi ukuthi ngibe nezwe nizolilalela cha baba ngikhathele Makoti. ngikhathele